Izwilomzansi 98.0. The difference. Shutha kwenzekele namhlanje iradio iqephukile siwele ngaphandle. Lo usibona sonke la samabhetri. Amabhetri iradio yesi sila ngaphandle size kunina ke sizonibona. Ngezinto ezimthintile kakhulu. Izikhukhula. Njwanila nje nabalaleli bethu. Ukulimala koyo yedwa kunina siyashoda ngalathini Umsakazo. So sizile namhlanje sihamba nomkhumbi. Umkhumbi bazochaza kakhulu baba umkhiza bathule bonke abasuka emkhunjini nathi ke sibuya eMsakazweni Izwilomzansi but isinto eyodwa ihlangene umkhumbi organization yakhona la endaweni ake sikhuleke igameni baba indodana baba somazana namhlanje sihlangene lapha phambi kwakho namhlanje isimo ukuwena baba owesesisile yazi wena ukuthi okwenziswa sinakubele icala kepha baba siyanxusa kuba njengoba siyabona ukuthi kuvula inxeba ezinhliziyweni nasemphefumulweni yabantu bakho sicela ke baba ukuba ube wena ozovala lelo nxeba khona abafowethu bezilomzansi esiba khona nomphathi womsakazo ke enimazi kakhulu okuyena waqhamuka nale ngqondo nomcabango ovula Umsakazo Izwilomzansi uvela Xulu. Sanibonani. Ninjani? Manje njengoba sila sizokhombisa ukuthi siyingxenye yethu. Ubuhlungu enibuzwayo nathi siyabuzwa. Abafowethu babumkhize nosisithobeka no babuseme no babucele no fanelisi ibiza fanelisi basithintile bathi hayi akwesize ngala sizonibona sasikade sicela bayabalalela Umsakazo Izwilomzansi baye bezwe sicela kubalaleli ukuthi sicela basilethele impahla bayingubo zokuqoka ngaba ukudla konke lokho kula izinto ebeyilethwa abantu so bese ngeke siyithatheke bese siyozidla emakhaya noma khona enye indawo edayisa lapha ngasemarket ngase workshop ethandwa usisi kakhulu la befike khona bagobe khona ngenzeka sina sesiyithatha nathi sesivula leyo market kodwa sathi singakwenzi lokho kodwa nje okubalekile kakhulu siyazwelana nani kakhulu okwethu sibambelele kona kakhulu onye bakade ethandaza nje babuseme ngempela uhulumeni wethu athembeke uhulumeni wethu athembeke nisheshe nithola indawo ezifanele zokuhlala njengoba kade ninamakhayeni akumnandi mase nihlezi la kanje ngiyabona khona omama nje asebekhulile khona abantwana abancane ayisekho nje nempilo yangasese so nje sanifulekela kakhulu ukuthi uNkulunkulu anisize ningalilahli ithemba yodwa niqhamukile umsamariya olungileyo ngempela ukuthi nisheshe niphume kulolu talatini ngoba ingxaki le enibhekene nayo siyazwelana nani kakhulu siyabonga bafowethu bomkhumbi ukuthi umphakathi enihlezi nawo ningawukhohlwa mina nje siyabonga ukuthi nisimeme ukuthi sizoyibonela sanibona naze nabahle siyabonga hayi nibahle uNkulunkulu umthandile enginesiqiniseko ukuthi nani uNkulunkulu ninjani niyamthanda ngithi umkhumbi onothile ifoundation enkulu njengoba kuthiwa umkhumbi kunama organization ngaphansi kwawo ama-NPO nama-NGOs abalela ku-40 esewonke futhi njenge umbrella bakhona lamanye ama-organization akhona ngaphansi so okwaba yiphupho lelo elavezwa ubaba uXhubu ukuthi ake nihlanganeni umuntu angatholi uhafu wesinko ayodla edekhoneni umuntu athole i-sweet 8 awuyiphuza edekhoneni
hlanganani ulume isinkwa akuphuze isweet 8 ngalo yebo lonto emnandi yenza kakhulu siyabonga kakhulu kakhulu siyabonga kakhulu so ithimba la engihamba nalo inosihlalo ubabucela Mr. Cela okuyena usihlalo omkhulu nothini ngicela amagayi usondela awazi ngizoshaya ingoma uyena ke usihlalo lo ubabucele bese kuza uthobela Thobsa Nayilo secretary wethu bese ngiba no Purity imam Purity nangale so i-extra yonke lengithulayo ngale base bayikhanda lomkhulu baphezulu lapha emaphenjini njobe sechazile ubabucele ngiusecretary womkhumbo nothile foundation engizokwethula nje umkhumbi si umqondo yini esiyenzayo njengomkhumbi njobe sichazile ubhuthami ukuthi sinama organizations awu-40 at the moment ama-organizations iningi lawo liqhamuka kuyona i-area njengoba sithe sizonibona namhlanje ngaphansi kuma-organizations esinawo kukhona ngathi imikhakha eminingi ehlangene ndawonye so uma usizo umuntu alidingayo uyalithola kumkhulu odinga usizo ngomntwana abantwana sinama-ECD ngaphansi komkhulu odinga usizo ngokuthola i-ID yakhe izinto eziphathele no-home affairs sikhona kamkhulu odinga usizo ngabantu abakhubazekile khona futhi kumkhulu so ngathi siwuphela ndawonye wama-organizations amaningi so sihambela imiphakathi sizwe izifundo zemphakathi then bese siyazama ukuthi ngama-organizations angaphansi komkhumbi sibasifolela usizo so siyabonga namhlanje ukuthi babuqabashe nethimba lonke lezilomzansi bakwazi ukuthi bebe khona nathi la namhlanje ngoba echaza ithi nonke la ngiyazi nabalaleli bezilomzansi na izilomzansi manikhala kulona liyanisiza ngekhathi eziningi nalo ithema likhala kubalaleli balo basizakala njengoba sizela namhlanje so sicela ukubonga ubaqabashe nethimba lakhe lezilomzansi nanokuthi nginiqinisekise ukuthi njengoba sifike namhlanje asigcine sisazoqhubeka nje sifike kuyo sekuba ngiyaphuma sizolokhu sibambisene nani ngezandla ngiyabonga sanibona njani siyabonga kakhulu enithi namhlanje nasicabanga kule wadi sibonge kakhulu abalaleli bezilomzansi ngama-donations abo siyabonga kakhulu njengoba eshilo ubhuti maswidi ukuthi kubonga okuncane nokukhulu hlala ethembeni-ke lokuthi-ke kukhona okukhulu sibonge kakhulu as uwadi uconvener nokusebenzisana nama-NGOs akhona ukube mhlampe ubudlelwane abukho kuhle abukho kuhle ngisho kanjalo babusebe ukhezi ngabe mhlampe hayi badlulile kodwa nje siyabonga kakhulu ukuthi sisebenzisana kahle nama-NGOs nomamkhansela bonke nje abantu abalekelelayo siyabonga nje siyabonga mhlampe nabahlali bala ekhaya nabo baetanane badlalokho okukhalenje kakhulu ebantwini besilisa ngeke ngibabone ngathi bayaswele abantu besilisa ya ngicabanga ukuthi ilokho nje bafethu esiyabonga umsebenzi omuhle enwenzayo umkhumbi i-umbrella yama-organization amaningi ngathi nje uNkulunkulu angababusisa bonke nemindeni yabo Uyakhuluma ngendaba yokuthi kunezinto ezishodayo njengani? Okay, izinto ezishoda esishodela njengamanje sinenkinga yethu ekuseni salipheka i-parish leyo bazolinda i-lunch abazoyidla mhlawumbe ngabo-1 past 2 depende ukuthi sinani for i-lunch iy'tashi sinazo negesi nayo iba yinkingane ngoba iyaphela ngoba la kuphekwa kathathu ama-meals amathathu
sike sahanjana nawukhulisa so besisebenzisa kakhulu igesi ngeke abantwana bahambe baye esikoleni begeza ngamandla amandla iy'ngane ey'fundayo ey'suka la zonke iy'nsuku mhlawumbe zilabo 50 abavukayo iy'ngane baziyazi labo 50 siyiyeke-ke lezi ey'ncane zilabo 20 30 lapho ilokho nje isikhalo sethu igesi isishebo nezinto Ngihloniphise inyama. inyama inkomo athi uthule base kuyinyama. Sanibonani. Ninjani? Qondise kubona abakhulu yimini endleni phansi eniyikhulu zethu. Igama nguVictor Xaba, uMaswiti. Umswiti njengoba esho mamncane. Mamkhulu bese bakhona mamncane ngala. Sibuye emsakazweni Izwilomzansi. Sinivakashele sesihamba indawana eziningi kakhulu. Bantu bakithi abahlukumeza indaba zekhukhula. Wanjani la nabalaleli bethu. Makukhona okwenzekalayo kuyasithinta nathi. Okay? Asambi ke sonto sihamba ne-organization inkulu. Uyiyona esizile njengoba bana begqoke white nje umkhulu. Ngisho ngiyofika kusisi nawo umkhulu sesimfaka nomkhulu nokufaka white. Sihamba nomkhulu okuyiwona-ke umakhelwane oyazi inkinga zakhe. Bona-ke besithatha-ke besihambisa ey'ndaweni. Usemsebenzi ntonze. Sihamba nanomkhathi womsakazo. Abanye phela bengamazi bezomsakazo. Khansela. Ngaphathi womsakazo. Ngibona ngifuna ukusho. Leso sikhathi masiphuma khansela. Ayiphumi imeya. Ayiphumi ikhansela kwezinye indawo. Kodwa nathi ikhansela lila. Ngoba ngikhiphe umuntu ofana nawe ukuthi lapho ofana nawe umphathi womsakazo. Uqhaphasha ukhona ngaphakathi. Usihamba indawo eziningi-ke eziningi mshana nikhona. Ukhona uhlale khona njalo. Kodwa uyagula akho right. Uphathwe isilumo. Ayo uphethwe. Githeni. Ngithe uphethwe yini? Isithathathi lokho. So uzodingelela-ke bese sicela nobabu umkhizi uyibona basilethile la then-ke bese mhlawumbe sesikhuluma nanokhansela bese sesiyafayelisa bese sizwa nawe ma ngodaba lakho bese sesiyasuza. Okay? Zingaki ingane? Zu-2 bese bakhona abancane. Bese kuba laba abancane bawu-4 sebephelele. Ubaba wengane? Akekho la. Akekho. Usazobuye noma azobuye ngenzela ukuthi ngisheshe ngibone njani. Uyeza noma asizi. Asizi. Usuke wezami ngezingane. Okay. Usumshaka le Yebo. Bawusha ukungole ekhaya. Uyavuma kodwa? Awesevumile. Wahleka athi phela uthando olukhulu. Nami njengawo. Njengawo. Bashi amasitedele wena baba ukhulume nabantu. Bathi uhambe indawo. Ukufana uthele. Kodwa-ke kulela khona usebenza. Sanibonani. Yebo. Sibingelela umkhansela nobuholi bonke. Simbingelele nani bafowethu. Okwami ukubingelela. Siyabonga khansela. Sesizwile singena nje ngomnyaka. Uthi uhlale nabo la, uhlale ukuthi lokho uma kukhulu. Abaholi abanjani eSouth Africa sibadinga kakhulu. Abaseva abantu abangafuni ukuseva. So siyabonga ukuthi impela ukuseva abantu wethu. Umsebenzi ngicela simshayele.
siyabonga dadewethu bona ukuthi ibeni namabhekubene ngiyabothayo nobhala wephalamende siyabonga kodwa nje ukhuluma bonke ngomkhansela nabafundisana nabo Izwilomzansi nabomkhumbi onothile nabafuthi abanabo ukuthi sizosho ukuthi nathi ubuhlungu kuzomphakathi wethu nathi siyabuzwa isizathu senza sijabulile lezindawo i-pink area yonke kodwa kakhulukazi umsakazo weqala ukuvela emoyeni kwabona podcastela ngala kule ndawo waziwa abantu bangala kwi-area kuphela ezinye indawo zethu zingakalazi so sithi sihambile iholo lasemoyeni safica abantu nabo bakhahlamezekile saye sa-5 eClermont saya kwaSanta saya eNazaretha saya eMarandoage saya eTsheni Emnyama ubuhlungu njengoba nala indlela ubuhlungu kodwa ke sithemba uNkulunkulu sithemba nge-leadership yakho zomkhansela nokuthi nabo abangaphezulu kwakho bazosheshe balalele mawukhaya so sinani siyasivele nje kuwena nabantu abaholayo nesikhungo sakho sebenza naso sathi asivele sizovesisana lokho okuncane esilethile kuyabonga okuncane kubonga so siyabonga i-leadership yakho ukuthi usabukele siyabonga sithile kakhulu nathi ngoba njengoba siwumphakathi sihlala nani siyayibona izinto zenzeka sibona isimo senzeka nendlela engiphila ngayo ngoba ukuhlala ehholo akuyona into efanele ukuthi yenzeke kumuntu ngoba ugcina ungasakwazi ukuphila impilo ofanele ukuyiphila njengomuntu ugcina manje usubiyelekile kanti kufanele impilo yakho ukuphila ukhululekile ukwazi ukuthi izinto okade uyiplana unyaka uqala so lawo maphupho asethanda ukuthi ashabalale kodwa sikhona siwumkhumbi thina notice sithi cha iphupho lakho aliphelile nezilomzansi likhona lithi cha iphupho lakho aliphelile vuka uyithathe ngoba isikhathi sisekhona okungakenzeki kusazokwenzeka ungasolimi ukuthi lento eyenzekile mhlawumbe uzwisole wathi eyazi ukuthi Nkosi yami cha awenzanga lutho ungazifuna nokuyihenga cha awenzanga lutho kodwa baazi ukuthi sikhona njengomkhumbi notice sizolufukula lana ikhona ngoba phakathi kwenu kunabantu abanamakhono anzima kabi khona abantu ababasakazi azobaqasha uqabhashe laphansi kwenu bangakuthi-ke sikhona siwumkhumbi nothile sizonifaka ihlombe sihamba nezilomzansi ukuthi bakwethu okwehlile kwehlele nina siyathintela njengomphakathi egcineni kumkhumbi nothile kusazophinda ubuye mhlawumbe lingekho izimncwadi noma likhona uma khona esikutholayo sizophosa la khansela ngoba sibona thina ukhumba la kwesaba befana benze impatho zithathile thithatha hayi qabhashe sizobahambisela abantu hayi bethana kuthini sifike lapha sifike sinikeze ihlobo zethu nabangani bethu kodwa cha ngoba uqabhashe uyasithemba wathi hayi cela ukusebenzisana naye ngihambe nami athi ngisho ukuze nibuke ukuthi Izwilomzansi lenza kanjani izinto zakhe nathi siyafunda ngoba sisebancane kodwa sifuna ukuthi umphakathi uthi sihambe nawo siwuthwala ukuze siwele kuleli jobudala ngoba siyasibona isimo sinzima kodwa ke elina kukho konke kuzodlula nesa kuzodlula uJesu uyinkosi nomsindisi uma ulala ubuza uJesu azi ukuthi uyawuza umkhuleko wakho uma uvuka ubuza uJesu azi ukuthi umkhuleko wakho uyawuza kunengoma ethi umthandazo unamandla umkhuleko unamandla so ngicela ukuthi ke ngiyazi ukuthi nezindlu nayidinga nibe nezindlu zenu kodwa ke uNkulunkulu ngoba unamacebo namasu ngeke siwavuma amacebo kaNkulunkulu ngelinye ilanga uyokusuhlala umzini omkhulu kanti lo muziki uwile bokuyikokosana nje bantu omncane ngoba uNkulunkulu ulethe ini isibusiso ngeZwilomzansi siwumndeni nje omkhulu la ekhaya onabantwana ababalelwa ku-811 bonke labantwana bethu baqhamuka nje khona la endaweni ngikholwa ukuthi-ke manihambe endleleni nisa la esikoleni benibuka nje izakhiwo zala endaweni yethu naba nanethuba lokubona ukuthi kulezi gigaba esiphuma kusona zeyikhukhula zisilimaze kangakanani endaweni yakithi
Abantwana bethu ke abaningi ke bathintekile ngenxa lezigigaba, abanye balahlekelwa amakhaya, kodwa ke uSomandla emkhulu bengakaze ngiyithole i-report kuze kube namhlanje ukuthi khona umntwana mhlambe wadlula emhlabeni ngenxa lezigigaba. Lokho ke siyambonga uSomandla. Kusho ukuthi leli khaya vele siyakholelwa kakhulu uSomandla ukuthi ngaso sonke isikhathi uyasigcina, uyaselusa ney'ngane zethu wazelusa-ke nemindeni yazo ngey'khathi ezinzima kakhulu. Lokho-ke bafowethu nodadethu kube sekudala-ke enkulu ingcindezi kubazali, kakhulukazi-ke labo bantwana balahlekelwe iyona umfaniswano yabo i-uniform. Abanye abasenayo i-uniform, abazali basazothatha ukuthi bakwazi. So kuthe-ke uma kuwukuthi-ke sibhekana nesimo esinjengaleso, sabonga ukuthi phakathi kwamalunga-ke esisebenza nawo e-governing board khona njengomama uMqadi. Umama uMqadi wayibona naye le ndaba ukuthi kukhona kufanele sikwenze njengesikole ukulekelela abazali abanye, kakhulukazi laba bantulana abaswele kakhulu. Siyabonga ukuthi umama uMqadi nokuxhumana nomama Ndlovu baye bazama imizamo ethize. Ngikholwa ukuthi njengoba silapha namhlanje kungenxa kakhulu yemisebenzi yabo, ngoba naye umama uMqadi impela besishusha impela nje ukuthi asihlanganise kakhulukazi labo bantwana okuyibona abathinteke kakhulu. Ngoba kahle kahle isikole sethu njengoba sibona nje sile ndawo phakathi omningi wala awusebenzi, abasebenzi abazali baningi. So bayantula nje bonke, kodwa kusho ukuthi sesithatha labo esibabona bentula kakhulu nabathinteke kakhulu-ke ngezimo ezenzekile endaweni. So-ke egameni lesikole nje nasemnyangweni wezemfundo ngifuna nje ukudlulisa ukubonga okukhulu kulokho enisilethele khona usukwini namhlanje. Ngizwile nokho ukuthi khona okusashodayo okuzofika nje maduzane, kodwa-ke nje lokhu esikubona phakathi kwethu ngifisa ukudlulisa ukubonga kakhulu. Siyisikole, sengibongela nabazali nomqadi, abantwana-ke mhlambe nabo sobanika mhlambe oyedwa wabo ayibongele naye uma ngabe sesiyohlangana nabo-ke abantwana sesidlulisela-ke lokhu esifisa ukudlulisela kona namhlanje. On that note-ke ngifisa ukuthi nje namukeli-ke ekhaya, siyabonga kakhulu futhi siyisikole sasesifuna imfundo. Amen. Okay, boza kwethu angiphinde bakithi ngibonge lithuba engilitholayo ntambama nje. Bese sike sabonana-ke sabingelelana ngale e-office zonke iy'nhlangano ey'khona phakathi kwethu namhlanje zihamba neZwilomzansi. Siyisikole sasesifuna imfundo, sifisa futhi ukuphinde sidlulise okukhulu ukubonga ngakho konke lo mnikelo nithena senzela wona siyisikole. Abantwana bethu ngempela sibonga nje izwe lifikile kunina ukuthi nisikhumbule. Siyazi ukuthi baningi abantu abakhahlazimezekile kakhulukazi esifundazweni sethu KwaZulu-Natal, kodwa isikole sethu-ke njengoba kade niza nje nathi la esikoleni nibonile nasendleleni umonakalo ongakanani odalwe yizikhukhula. Sikholwa ukuthi-ke le uniform izobasiza labantwana bethu kakhulu ngoba baningi abalahlekelwe nayiyona-ke i-uniform emakhaya. Njengoba seke washo-ke umsisi wami ukuthi abanye bahlala emahholo kumanje abanawo amakhaya. Iyodwa nje kuphela into ngempela esiyibongayo ukuthi akekho umntwana wethu oye wadlula ngenxa lezimo ezikhona. Siyayibonga-ke inkosi ngalokho. Siyacela ukuthi-ke niphinde futhi nisikhumbule uma kuba khona lapho khona nithola khona amandla, ningasikhohlwa esifuna imfundo. Sibonge nomama uMqadi ilunga le-governing board yala esikoleni ukuthi naye ekuhambeni kwakhe umezwa kuthiwa khona la kutholakala usizo asukume ngokukhulu ukushesha.
okusho ukuthi naye uyasithanda ngempela lesikole. Kusho ukuthi nakuyena kunokusebenzisana okuhle siyisikole ne-governing body. Siyabonga nomama Ndlovu abasizana nomama Umqadi ukuthi bakwenza ukuthi lolu suku lube impumelelo. Engathi noma sesihamba-ke bafowethu nodadewethu ningahamba kahle niphephe nasendleleni niphinde nisikhumbule sifuna imfundo. Ngisho ey'nzulwini zobusuku senilele emakhaya nazi ukuthi khona sifuna imfundo ontulayo. Ngiyabonga. Ngiyabonga bazalwane, ngiyabingelela, ngibahlonishwa. Ningibona ngingakwazi ngisho ukuma ingoba kufika inyembezi ukuthi angikhale, kodwa futhi mangijabule ngiyakhala noma kunjani ngiyakhala. Kodwa njengoba ngisho ngihlabelele ngithi ngibonge uJehova ngomfundo wami, ngoba bengazi ukuthi uma ngithinta ubhuti Maswidi, uyazi bengithi izolo ngikhuluma nebabamkhulu bengangazela ngithi awu Nkosi bengubani mina ngikhuluma nabaphathi besiteshi. Siyabonga Izwilomzansi, uyabonga uSizulu, siyabonga ukuthi Maswidi osixhumanise nobaba uqulu. Siyabonga thisha omkhulu ngoba indlela engithema ngifika ngayo esifuna imfundo wangiphatha ngayo, wangigona thisha omkhulu. Mina bengizwela nje ngisekhaya esikoleni, ngibona ukuthi kufanele isikole sami ngithi ngiphuma kusona ngibe ngenza okuhle. Bazalwane, ukukholwa okuhle ngumsebenzi, akubona ukuthi usho ngomlomo uthi mina ngikho, kodwa ukukholwa okuhle ukwenza imisebenzi. Manje sengilivalile igama lami esifuna imfundo ukuthi noma umama umkade sengasekho ukuthi ukhona umama owenza 1 no 2. Siyabongisa Izwilomzansi siwusizulile, angiphiwanga-ke futhi nokukhuluma kakhulu. Ngiyabonga. Siwenza mkhulu wena, siwenza mkhulu wena, siwenza mkhulu wena, siwenza mkhulu wena, siwenza mkhulu wena. We glorify the Lord, we glorify your name, we Mthethwa oqhamuka kumkhumbulo othile foundation. Njengoba size namhlanje sihambisana neZwilomzansi, sicela ukubonga nje ithuba lokhu nisamukele kuba nathi sifake isiphosi isandla sibe usizo kubantwana, because izwi liyasho nesitsho siyasho ukuthi when you invest in a child you invest in the future. So njengoba sizile namhlanje kunina ngicela nje ukadresa abantwana, njengoba size namhlanje ethi ngiyabona ukuthi niyathanda, niyabona ngithi athi niyathembisa ukuzimisela. So masibuya nje thina sibuya njengomkhumbulo othile noma sibuya neZwilomzansi noma iZwilomzansi lingekho masifika sobika kuthiwa niyaphasa, nijabulile ngithi namhlanje. So ngithanga address nje zona izikhulu esize ngazo abantwana. Mase ngibonga uNkulunkulu nje ngomusa namandla ngoba kuba intando yakhe, kuba bengesintando yakhe abasikho namhlanje, ngoba siyabazi umzila endlule kubona nonke nabo abantwana nje bebela uNkulunkulu umesile. Siyacela namanje njalo aqhubeke anipha amandla ningothisha, thisha omkhulu nani njengoba niyabazali futhi abantwaneni babela esikoleni. Sicela nani bantwana nje banibonile uthando eniliphiwe namhlanje, nibahloniphe othisha benu ukuze nikhule niphumelela ngithi Yesu. Siyabonga kakhulu nathi siwumkhumbulo othile foundation, sicela ukubonga nanokuthi siyazibophezela kwisikole nabo abaphathi besikole, uthisha omkhulu nothisha, ukuthi asizukuphela kunina, sizophela sizonibheka kuze kuba lesi simo siyaphela, kodwa lesohlezi sesumndeni wenu la ekhaya. So simkhumbulo othile sizoza njalo sizonibheka ukuthi konke kuhamba kahle, la singaphosa khona isandla siphumele sisiphose njalo. Siyabonga.
shine, kumbo nothile shine. Ake nisho ndawandwami. Shine, kumbo nothile shine. Hayi bo, bapha abantu asiphelelanga. Asithi shine, kumbo nothile shine. Wazali? Shine, kumbo nothile shine. Siyabonga kakhulu asithi ni shine sisithobeka shine wazali? Shine, sisithobeka shine. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila. Sikhona singekho. Igama lami nguVictor Qhamu No, sizela ngesimo sethu nabalaleli bethu. Kwakukhona okwenzeka kumina kuyasithinta. So sizela namhlanje silethele izimpahla. Izwilomzansi kade sikhona abantu balaleli abafana abaphatheke kabi ngesimo ababhekile nani nje sesihamba indawo eyiningi ziningi indawo esesihamba same sikhipha impahla sikhipha ukudla sikhipha yonke ngothando esinalo siyajabula nangokhansela ukhona usibhekile la futhi uhleli ngani okhombisa ukuthi lezi zindlu zenu ezahambayo khona izinto ezinkulu ezofika. Ngiyabukela. Yebo baba. Yebo bishop. Hallelujah. Siyenze sidizele inkulu. Isikhathi ufanele umnyango ebheke sozovulela bekezelani kuzolunga. Bekezelani kuzolunga. Sihamba nenhlangano okuyiyona esigayidayo kade sihambisa zonke indawo le ekuthiwa umkhumbi inhlangano ebhekelele nezinto umphakathi ibona abasilethela phakathi ozobe yangena ukhabazela achaze lenhlangano ukuthi yenzani isiza abantu inhlangano yomphakathi ngenhlanhla ke ngihamba sihamba nanomphathi womsakazo abangani nje ukabashe uzala nje kade sihamba naye akaphilile la Yesu la ukabasha akaphathekile kodwa uthe ufisa ukugcina ukugula kwakhe ngokusanda endaweni uphethwe islow hayi man Ngitheni mina ma nakukabasha izithuba akhuluma yize ngitheni mina
nekhansela nosebenzisana nabo mfene enkulu useshilo ukuthi maswidi ukuthi ungakwaxula isibongo kithina ukuze la saba nomkhumbo nothile ukuthi sikhombise ukuthi siyazwelana naye sikhathele kuswele ekseni sihamba amahora ahlukahlukene nezikole ezithize singena kuzona singaqali namhlanje siqale kwi-Inner West Council kulamasonto adluli ko Clermont ko Molweni ko Santi ko Tshelinyama nezinye indawo eziningi sesihambile kodwa okukhulu kakhulu akhona isikhumulo esasikhona sikaKosathu kudala okwakuthiwa injury to one is injury to all injure all so namanje ukulimala kwethu so siyazwelana kakhulu nani ukuthi nibe kulesipho umsakazweni Izwilomzansi sacela abalaleli abanye benu le mpahla esiletha la asiphume emaphaketheni ethu ukudla ingubo kuma kwabanye abalaleli so uma office bese singasakwazi ukusebenzela khona bese sisebenzele ezimotweni ngoba bekugcwele impahla nisiloke siyikhipha ke samba so sizothi nje kunina sinani siyanithandazela ngoba kakhulu umthandazo uyasishintsha isimo umthandazo uyasishintsha isimo esontweni ngekhansela ngibe nethuba lokushumayela lesifo esisho nonkosi abesisho ngisaze owesifazane sasesimphathe iminyaka u12 kodwa wezwa ukuthi kuthiwa kuzodlula uJesu wabe sethi ngiyazi uma ngibamba umphetho wengubo yakhe nje ngizothola ukuphila kodwa ngifuna ukucaphuna lamazwi akasho uJesu ngelinye ilanga athi ngathi ngilambile nangangiphi isinkwa ngathi ngiboshiwe nangangihambele ejele ngathi ngigula nangangihambele esibhedlela bathi abafundi bakhe kuJesu wena Jesu ngoba ukazi ugula ukazi uboshwa ukazi ulambe wathi laba abawomakhelwane benu abasuke belambile begula beboshiwe ngabahambile ngizweni ngihambeli mina so nani ke nimele uJesu ngiyaxolisa kuma kukhona abangakholelwa kuyena mina ngikholelwa kuyena so ngizothi nimele yena ke uJesu uthi njengoba isimo enibhekene naso la kufanele ukuthi sisukumeke singatsho sithi hayi Jesu awukazi ulambe Jesu awukazi uhlubule izimo esesizibonile ekhansela la emphakathini sihamba kule ndawo zibhlungu ziyathusa sethemba ke nani njengombutho wabantu ohola abantu nizobahola ngeqiniso abanye abantu ke bayithatha izinto azibayinikeza amanye ama-organization ngoba uhulumeni wethu abasawuthembi kodwa ke wena khansela sokuthemba ukuthi njengoba uhlezi nabo abantu ubahola ngeqiniso siyakuthemba sokuthandazela futhi ukuthi uhlala uhlezi nabo abantu babona ukhansela wethu uthusi uhamba nathi ufa nathi la esifa khona sifisa ke ukuthi uhulumeni wethu anyusa amasokisi ngempela izindlu ezisheshe itholakala and siyazi abantu abaningi baphuma emakhaya iprivacy ayisekho wonke umuntu useyivalela lapha ekhoneni kanti siyabuka mhlambe ku-TV useyivalela lapha ekhoneni useyivalela lapha ekhoneni isimo asikho ratha kumnandi ukuhlala endaweni kanje kodwa sinayo ichoice kufanele sihlaleni khona ukuthi siyabonga khansela ukuthi abantu naba-accommodator kuzona lezi ndaweni so sinifisela ukuthi uNkulunkulu anisize nibe strong siyaza kulula mhlambe kube kwavelela thina lokho kunivelele mhlambe ngabe sashaya ama-heart attack isafa uNkulunkulu manje wathembani ukuthi nizoba strong nikwazi ukubambelela kulezi zinto nibe strong ke siyamthandazisa ukuthi nibe strong ngibonile kumaswidi ongena ngesonto waba nomashini akahambi yedwa khona lo sifiso sibizi mahlasi
uyena lo uhlupha kakhulu. Nimlekeleleka amandiya bese ngibopha futhi. Nihambe niyomseka. Eniyomkhipha. Bese kuthi ke sama nenkosazana la uDodo uThandeka. Umama uxaba njalo kodwa hayi umama uMaswidi. Umama uMaswidi akekho naye uxaba umama uxaba lo kodwa hayi kuhlangene uxayi. Bese uthi lensizwe ephethe amakhamera namafoni eyakwaNkawu isibongo. Khona umfene ngala ikhamera. Sisevula. Umfene le inkawu. So uyena osiphathele ke social media yethu lapha kweZilomzansi. But kodwa okukhulu kunako konke soveza ukuthi siyanithanda, sinani, uNkulunkulu uyanithanda kanilahlile. Kuzolunga bogogo, kuzolunga bomama abodadewethu nabafowethu. Siyabonga. Ngiyayikwathi ngibusisile. Igama lakhe uvela sibusiso okukhulu. Ulethe isibusiso. So kukhulu okuhle kuzoza. Yesu ngilana okuhle kakhulu. Siyabona nobhuti nobaba bakhona la. Sithemba ukuthi ngoba ngihleli la. Angazi manje ngiyaqhubeka. Kubalekile lapho. Mama kwami. So siyazazi izimo zonke enhleli la ukuthi akulungi la. Akumnandi. So kodwa uNkulunkulu uzomsiza. Sebathulile abanye ozawethu abanye sebehambile kade sihamba nabo isithombe sesele into usho mina ngisho kuwo sihambile sasemoyeni manje bakhona abanye ozawethu bekhona kodwa siyahlukanisela abanye benze ezinye indawo siyathemba ukuthi kuzolunga sihamba nomkhumbi ke la umkhumbi nje kade ngishithi inhlangano ewusizo emphakathini yenza izinto ezihlukahlukene bahlangene ndawonye umbrella bangaphansi kweZilomzansi sodokelo kwabo umkhizi athi ukukhuluma nathi bese yabathula futhi yazi ngiyamangala uqaphashi kade likhuluma kwakami mina besihamba nayo endaweni akupheli ngisho iminute manje ngokuthi kusekhona labanye abantu besifazana abahle kakhulu useyakhuluma ukhona futhi uthatha uqaphashi ngomakoti wakhe Sanibona. Yazi nabahle. Ngizakuka zami lazogogo. Ugogo sanibona. Hayi. Akusekunini ngizokusho kodwa nje ngizothi kube ngiyakwazi ukuhlabelela ukucula. Abengicula ingoma asehobela. Lion of Judah. Hey, we worship you. Hayi. Kufanele simdumise uNkulunkulu makuthi. Kufanele udumo ulungo lwakhe. Oqhuma salini. So Lion of Judah. We worship you. Ngibongela ukuthi uNkulunkulu umthandile. Nangicela nimthande uNkulunkulu nimthembe futhi.
ngoba uthembekile yena yedwa. Uthando lwakhe alufani nolwabantu. Olwabantu uthando liyakhetha liyashintsha kube liphele. Yes. Kodwa laNkulunkulu liminjalo. Manilala nithandaze nembizo niyezwa. Ngoba nathi sanithandaze la sikhona ukuthi labantu abahlele emaholo abaphume bathola imizi. Yes. Nani nikhulele. Ngiyacela impela. Ngoba into ebuhlungu kunezingane. Lezi ngane efanele zifundiswe impilo efanele iphilwe nenhlalo efanele ihlalwe hayi nenhlalo enjenganale. Ingakho ngithi ke ngiyanibongela ukuthi Izwilomzansi ehlanganyele nomkhumbulo nothile ukuthi beze la. Nathi sizingane sizofunda ukuthi kwenziwani uma kuye emphakathini sifunda kuZwilomzansi. Ngoba sizalwe yilona kahle hle. Siyingane yakhe. Sicela kubona. Yes, sicela kubona. Ngicela ubisi olufresh ke la. Yeah. Engizokuthula ke abantu i-team engihamba nalo. Ngada kwesandla sami ubaba ucele. Umakhaya. Ubani ufuna ukuhamba nomakhaya la ngosisi. Umakhaya usihlalo omkhumbulo othile. Yena sihlalo wethu. Senze baba simusebenzele sesemhlabeni baba senze baba simusebenzele ngicela ukuthula Sisithobeka uyena oyinhliziyo yomkhumbulo othile foundation. Sisithobeka uzalwe eBosha. Kodwa kwelapheza kuwo wangakusabona. Akaboni. Kodwa ngicela Sisithobeka ukuthi mhlasimbe share with us. Just ijeni yakho kancane nje bese ke usho ukuthi umkhumbulo othile foundation ungakasho ukuthi umkhumbulo othile foundation ikhona kuphi bakhansela lokhule okuzama ukwenza bathe ngakasho lutho umkhumbulo othile foundation ngithatha lethuba lokubonga ukuthi benqala nqa ukuthi ngibe phakathi koqapashe ukuthi la ngiqaphelile yonke ukuthi bakhansela bayithini labantu kade bashare basinokuthoka lemoto ukuthi hawo le leadership ikwenza kanjani ibe teamwork kangaka ngisho ukuthi kuhle ukuthi sikopele thina ngoba indlela ekuzoba phambili ivision yakho babuqabhashi ukuthi usungule into enkulu kangaka and we are blessed ukuthi ilito uthobeke like ayotha yethu kuyigazi lethu kuyi-advisor yethu and nomthetho futhi uthobeka cabanga ugogodini wafunda uqede kodwa kuthiwa uma eseqedile kwangabe esabona unomntwana oyedwa uthi usiquququ umntana wakhe no nonsense thobeka sithatha sibeke ukuthi simkhumbulo nothile foundation ngempela what is it that we want to achieve. Baba siyakubonga Baba
Okay, umphambi ngithobeka wakamthethwa. Ngiphuma kumkhumbo nothile foundation. Engasho ngithi kuyi-subsidiary yeZwilomzansi. Njengoba sishilo ukuthi singcela kulo Izwilomzansi. Njengoba sekukhazile nje ngizothi ukuthi nqaphe eyami ijene nakho isikhathi sihambile. Njengoba ekukhazile bakucele 2.5 years ago ngaqala ke kwakuhamba kancane ke ngihambe ngisabona emehlweni, but ukulalela lona Izwilomzansi angiboni mhlawumbe kube bengingalaleli angiboni ngabe ngimphawule namhlanje. And uNkulunkulu ngoba usebenza ngendlela emfihlakalweni, ngimi phambi kwenu namhlanje ngihamba nalo Izwilomzansi, so ngithanda ukubonga nje ngibonga lelokho. Mase ngiqala ukunikeza amandla ngiqinisa idolo. Ngisho ngithi ngithenjiwe, uNkulunkulu ngithembile. Nami ngithembile ngesimo sami, kodwa azange ngize ngithathe ukuthi ungithemba kwakho nje ukuthi asangithandi. Ngithandiwe, ngithandwa kakhulu futhi. Kanjalo nani ngisho ukufanayo kini ukuthi uNkulunkulu ngithanda ngithembile. Njengoba ngiyachaza kwakuxabasha kube mhlambe kwenzeka kokuthina lokhu ngabe mhlamba sikho la. Mina ngathi bengizobhuda kanjani ngoba ngizobhuda ngeke ngakhona emanzini yona nje bekuyoba inkinga, kodwa nje uNkulunkulu ngoba uyabakhetha abantu bakhe abaviviwe. Njengoba nilana nje mhlambe namhla aniboni ukukhanya uza kusasa, kodwa ngicela nje ukunikeza ithemba ukuthi uNkulunkulu yilabo abathandayo abaviviwe kakhulu. Njengoba nila ngiyazi abanye mhlambe nihlala ngabodwana senihleli nibaninga kuyeba kumnandi, kodwa la nje banihlangene nizothola amalungu omndeni senomndeni wanila ngihlangene. uNkulunkulu futhi nalokho ningambonga labona. So sihamba neZwilomzansi siwumkhumbo nothile, siyazibophezela ukuthi njengoba nisahleli la nanoma seningaphandle emphakathini sizobe sikhona sineseka from time to time, sizosonibheka sesumndeni nani uma kukhona nikudingayo ninezimfuno sizohlezi sikhona uzonilalela sibone sisize siphose la singaphosa khona. Ngiyabonga. Lempo kasisiqhubeka kukhona iphila yethu usisebenzile. Uzile mithi just one kuwe ilanga liyashona. Just one kuwe uyiphila lomntwana and yazi phambili umama uyashesha ukubona ukuthi sesishoda kuphi afika shona. We are blessed and very privileged ukuthi sibe nawo. Just a word and a message of support sinawo ndabona. Sanibonani? Umzilwakazondo from Ward 42 ngaphansi kwe-organization ebizwa umkhumbi onothile ozalwa eZwilomzansi. Ngiyambingelela, ngizophakamisa ukuthi nje sazwelana nani, siphakathi ezicasulweni zenu njengoba nisibona, and sisazohamba nani endleleni kuze kufike empumelelweni. Angoba uNkulunkulu enganithandi njengoba nilana, ingoba ufuna ukubona ukuthi nimthanda kangakanani, nimthanda kangakanani. Nibambelele engutsheni yakhe, ningasuki kuye, ngoba uma nisuka kuye naye uzosuka nini. Sikhona sesifemeni njengoba sila, njengoba sisithobeke seshilo, sizozama nathi asinalutho kodwa sizozama senze lokho esinamandla ukuthi sikwenze. Sengihambile mina, ngihambe la around, bengihambanga ko-Hammersdale Cape, but this is the worst place endaweni engihambile, and it is touching. It is touching guys, angifuna ukuhamba nawe. Siyabonga kakhulu, sizohamba nanje endleleni siwe sivuka sonke ngokubambisana. Siyabonga abaphansela ukuthi sivumele sifike ewadini yakho. Amen. Mangathi kwakuvulwa kungaba khona before and after, abantu abasibone kuqala mangabona mhlawumbe izithombe zethu zakuqala compared to lezi zanamhlanje, ningabona isimangaliso. Siyabonga kakhulu, engasengathi uNkulunkulu angasenzela umusa laba abantu abagcine, abantu abakwaziyo ukuthi kukhona uhlobo lwabantu kusuke lidinga ukusizwa, ngoba egcineni kosuku abantu abasuke bona izinto zabo zi-right abakwazi ukucabanga ngabanye abantu abasuke besezinkingeni. Yebo-ke akhona ama-challenges esihlangabezana nawo, uthole ukuthi umuntu uzokatshela ngisho ukuthi noma ekhuluma into ayikhulumayo akutsho ukuthi
hayi nina vele ngale hall thina sinamakhaya ethu. So lezo zinto bezingafiki kahle kubathi eze ngenxa yomsebenzi yekhansela lethu eligijimile lakwazi ukuthola wonke ama-department kusukela ku-social development efika ama-social workers esiprovida ngama-psychosocial support esinikeza ama-counselling sisekhaya njengamanje uphuma ukhululeke uphuma uhamba sigadwe ngapha nangapha kunama-social njengamanje usukwazi ukwenza into nje othanda ukuyenza ukwazi nokuphuma ngisho uma singanitshela ihlazo sasisenze sesesaba ukuphuma sesithathe ngisho ibhakede salibeka ukuthi ingane zethu ongenani azichamele la endlini ngoba sasesaba ngendlela ebesiyiyona kodwa nje uNkulunkulu emuhle senzelwa lowo musa sengathi uNkulunkulu angandisa bakithi kubantu bonke abasifakela izandla asikhulisele ikhansela lethu bakwethu angaze ngibone mina lento lena kahle kahle thina uNkulunkulu siphakamisile siphakeme sithatha kwenye i-level osibeka kwenye indawo lokho akufuneki sihlonizeni and ukuba kwethulana asingazibukeli phansi thina uqobo lwethu asikwamukele ngesikhathi sikwamukela thina siyazi ukuthi uNkulunkulu unezinto ezinhle asibekele zona uma sekuzosa kuba mnyama uthi usisi ohleli phansi uthi bengiyakumfuna uJehova ngibike kuyena indaba yami ngoba ngesikhathi uhamba utshela omunye umuntu udlulisa indaba yakho ngendlela errong kanti uNkulunkulu ngesikhathi ukhuluma naye uyazi yena ukuthi yini asuke elungiselela yona sengathi uNkulunkulu singaba nozwano sibe nobumbano sibe nokubekezela ikakhulukazi indlela eyimpumelelweni ayikaze ibe lula siyabonga kakhulu bakithi angiyasaba nginamahloni sivakashela kungena izimoto ezimnyama ezinkulu ezingamasonde emhlana amatraki seselokhu nje sangena ehholo siyakikiza ephume ekhusha lapho ukhansele ube waqala wasishutheka esontweni thizeni sakhishwa seliqashile isonto sayo wasishutheka esikoleni zavulwa iy'kole wabuya wasihlalisa la siyacela bandla uNkulunkulu amsize la engqongqoza khona acela khona usizo sicela bamvulele izandla bamvulele inhliziyo bazi ukuthi ubelethe emhlane kunemindeni ayibelethe uNkulunkulu lomsebenzi amnikeze wona akamnikezanga ngoba mhlasimbe umnika ngoba azi ukuthi uzowusebenza futhi uzowuthwala so okusele kuthina ukuthi sibekezele sihloniphe sizibeke phansi kwesinye isikhathi uNkulunkulu khona izinto azenzayo athatha kwenye indawo afuna ukuthi wenze njani uthobe ngoba inkonzo yokuthoba ibalulekile bakithi lela thina sibalekelayo ukuphakama kwesinye isikhathi akukuyise ndawo siyabonga kakhulu engizokusho emva kwalokho ongizokela ikhansela khuluma nabantu bakho siyabonga Nkosi sanibonani yebo ngicela ukuthi sasa niqoqe impahla zenu niphume la mina ngaze ningijabulele kangaka asibonge sibonge abafowethu umkhumbi sibonge Izwilomzansi dlulisa ukubonga kakhulu sibongele nomphathi njengoba esethole omakoti abawu3 kanjalo nobabukele simbongele naye ngobonile uthu wakhe ukuthi iy'nkomo ziyeza yabo manje wonke umuntu mayengena uqala athule yabo senengikhumbuza ngise-primary ka-standard 5 kwakuphoqelekile ukuthi ube sekhwayeni esikole ikhwaya yethu yayihlali nenkinga njalo nje makupractice uyabhimba until kwakhishwa mina emva kwalokho ikhwaya yawo namatrofi yaze yazojika nakothekile
Kodwa ke ngiyaphinde ngezwa futhi uma ngabe kuvulwa amavesi, hayi emavesini ke ila engiyinzima Amandla. yabona nje umphathi uthe uma ngabe ekhuluma uyalisho nje ivesi ngiyabona ukuthi kazi wayehlangana nayo ngoba mina ngiyazi ukuthi uMateyu 25 loyo noma uMateyu 23 phakathi kwalo okubaluleke kakhulu ukuba strong uma ngabe sihlangabezana nezimo ezifana nalezi. Udadewethu namhlanje uyasho ukuthi ufundile wagogoda kodwa wavaleka amehlo. Omunye ngabe usayihenga. Yabo. But mina i-experience yami leminyaka esengiyiphilile ukuthi uNkulunkulu yonke into ayenzayo isuke inesizathu sayo. Noma ngabe yini. Ngisho angakuthathela umzali, ngisho angakuthathela ingane, ngisho ngaba njani, but yena usuke nesizathu sayo. Ukhona into eyangehlela empilweni yami. Ngisemncane nje. Ngabona ukuthi cha la uNkulunkulu uvivinya mina ukholo lwami. Ngathi kulungile ngizoyenza intando yakhe. Ayengithume kona emva kweminyaka mhlambe ewu23 manje. Sengikwenzile ngiqedile. Umuntu ayemlethe empilweni yami ngimsize ngendlela ayefisa ngayo wazi wa graduate evarsity. Angihlobene nalomuntu. So whatever uNkulunkulu akuthrowa kuwena kuthathe njengokuthi uvivinye ukholo lami and ngizomprovela ukuthi ngiyakholelwa kuyena. So sifisa ukudlulisa ukubonga okukhulu. Sihleli la sibuye sibe nezinkinga kuke kwaba khona i-team esilekelelayo la yantshontsha. Kanti mina enhlizweni yami ngifisa ukuthi njengoba sihluphekile kanje kodwa kungabi khona umuntu okutreata less of a human just because uhleli la ukuthi wena usemuntu. Two, izinto enilethayo nithatha isikhathi senu wathatha i-effort ukucoordinate yonke lento kwaphuma izimali kanjani nazi izinto zikhona lezi zinto ezila zizosiza labantu abaxakekile. But kwesinye isikhathi uyakuthole thina esithi sizolekelela abantu sekuyithina esikhukhulayo. It's a problem. Ubulwane nje siyafisa ukuthi uNkulunkulu asikhumbule abaqhelise eduze kwethu abantu abanjalo. Siyabonga nje ukuthi ke okwamanje ke besingakasi asikakezwa amagala. La uthola ukuthi khona bese khona ukuthintana. Uma ingane zobiza ngosikhukhula. Angithi yabona masikhukhula. So sifisa ukubonga kakhulu engazathi uNkulunkulu angawufaka lo moya kuthina ukubambisana nokuhloniphana nokubezelelana kuze kube ukuthi siyaphuma la. Into esho ubabseme akithi nyamazi uPrix lika Isakasela. Omunye abasungula iANC ngo1912. Angithi ngiyazi. So ukuthi kuNkulunkulu siphakathi komhlanje wemvelele. Ngala kukhona Izwilomzansi, kukhona umkhumbi, kukhona izifundiswa, kukhona amadlozi ethu awukhaya. So sifisa nje ukudlulisa ukubonga okukhulu sicela ukuthi asiqhubekeni sibambisane. Ama departments kahulumeni ay challenge kakhulu kuthina. Ngicela ugqabhashe nje ukuthi since kwehla disaster umkhandlu wethu kunomnyango wethu disaster management.
angikaze ngibone angikaze ngihlale nomuntu waka-disaster ngithi nangu umuntu waka-disaster uzongilekelela angikubona bama-experts kwi-disaster so yibone kuze ngabayasilile abantu baka-water amanzi asinawo abantu baka-water angikaze ngozingibabona wena ovuka ekuseni uyibonela ukuthi ama-water tanker wafuna kanjani abantu baka-human settlements u-housing asikaze sibe ne-meeting nabo basho ukuthi labantu bazobenze njani ngiphuma ukuyolwa nje kwenye i-meeting la bangibizile khona umhlaba abawufunayo bawufunele enye i-project abakhulumi ngalabantu abahlendayo ukuthi sibenze njani ama-challenges-ke esiwafeyisayo as amakhansela kwesinye isikhathi kube ngazathi ikhansela alisebenzi kanti umasipala wethu dysfunctional yabo lento eshiwo ubabusema ukuthi abantu bayaremothwa kuba wesi uma ngabe kuwukuthi-ke kukhona ezinye izinto esibuye sizenze nama-officials because agcina esehlala nje nethezeke engabe senze umsebenzi yabo izinto eyisimple nje isimple lento engisho ukuthi u-human settlements should have met with us asitshele ukuthi ithini i-plan because ibona abaspecialize ngokuhlalisa abantu ama-challenges esinawo but-ke siyathemba ukuthi ngemthandazo siyokwazi ukuthi siphumelele nathi sifane nabanye abantu siqale lama-flat siqale ko-10 floor no-20th no-50th floor bese uma ngabe ifile-ke ilift bese kuthiwa hhayi uhulumeni udlala ngathi siyabonga kakhulu nginekhansela enje ngoba siyeza lezo khathi vikele leli khansela uma seyifika lezo khathi sekuthiwa leli khansela luwukuthi nokuthi ngishale nihlobo Izwilomzansi 98.0 The difference.